endimeni kaMaskandi. uMaskandi ozala iWoolies eyozala futhi ezinye izimo eziyofika ezizukulwaneni ezilandelayo. Sonke siyazi ukuthi uMgqumeni ngo-2009 ukube ngomhla ka-19 walikhipha igama elithi wonke umuntu odlala isitayela sakhe udlala isitayela saseNquthu noma udlala isiqhumeni. Ngabe sinesizukulwane ebesicula ushuni kaMgqumeni ngoba suwela ngo-2010 kuze kuzofika ku-2020 ushuni kaMgqumeni odla ubhedu umucula besingakuzwa kahle nje uma ungaculisa Mgqumeni. Asikushayele ihlombe lokho. Ngenhlanhla yami noma njengensizwa enogcobo futhi engaphili impilo ethandwa omunye umuntu kodwa ephila intando kaNkulunkulu, angiyiphili lempilo okuthiwa ukubalansisa. Uma ngikhuluma ngoMgqumeni ngikhuluma ngoMtshengiseni, angithi lawa amadoda, ngithi mina leya ndoda, ngikhuluma ngoMgqumeni kuphela lapho. Isayidi lami isayidi kaMgqumeni emzweni yami nasemoyeni wami spiritual, ukuthi uMgqumeni angimhloniphe yena yedwa ngoba ngiqhathanise njengoba nami ngifuna ukuqhathaniswa noma sengifile ngifuna ukuqhathaniswa. Siyabonga. Inkosi ithele umusa kuleyo ndawo. Esigabeni sesibili ngizothanda futhi ukuthi ngingakushilo okungaphandle ngokukhulu ungananazi njengomZulu noma ngithi nje njengesakhamuzi saseNingizimu Afrika. Osukwini namhlanje ziningi izinto ezenzeka kodwa ezifike kuqala emqondweni wami izona lezi. Sinendodana yokuqala eyizibulo lika Baba uShembe, Baba Isaiah Shembe, ilanga lamalanga. Ibongole zakhe ke zithi uyabuka kaMahilela, naye wahamba wakhothama ngalolu suku lomhla ka-19. AmaNazaretha zonke inkalo nje namhlanje ngicabanga ukuthi ayahlonipha asemathempelini, ayahlonipha usuku lwanamhlanje ngoba usuku olulapha okwahamba khona ilanga lokuqala, ilanga lamalanga, indodana kaBaba Isaiah Shembe, indodana kaBhombela. Siyahlonipha kakhulu umlando wethu nemvelaphi yethu ngoba sikhona nje, asiqhamukanga sekuyithina sesifaka ama-skin jean. Sinomkhulu sinokhokho ababephila impilo ababeyiphila phambilini, inkolo yokuqala kwaZulu. Siyazi ukuthi kwaba inkolo kaShembe, siyazi futhi ukuthi umqali wendlela wayibiziwe ukuthi asakhele lenkolo yabantu abamnyama okuyinkolo kaShembe, osigcine sekuyinkolo yezizwe zonke ngoba zonke izizwe ziyafinyelela khona. Ngizocela ukuthi ngoba anginalo ithuba elide futhi angiyena umuntu othanda kakhulu amakhamera nokuchaza phambi kwamakhamera, ngizocela ukuthi ngingene odabeni obudaba esihlangene ngalo umhla ka-3 kuJanuwari, umcimbi i-summer experience endaweni yaseMdletsheni emakhaya. Ngaphambi kuba ngingene lapho ngizocela ukwenza inkonzo yokubonga ubona bonke abafowethu ababambe iqhaza kwi-brand kaMthandeni. Ngingabala i-SK Brothers ongabafowethu engisebenza nayo, obhuti bami, obhuti uShilisi, obhuti uMshovo, abafowethu oSicofi, oKate, o2%, onkintsho. Ngiphinde ngibonge kobhuti bami
ubhuti uMasheshisa, ubhuti uMhlonipheni Maphanga, obhuti uNsika, okuzinsizwa ezingosomabhizinisi basemdletsheni ezaseka lo mbono. I-event yokuqala saba nayo emdletsheni engicabanga ukuthi meeting ngayibamba nabo ngathi kulo 5 days before kuhlukana unyaka ngicela ukuthi senze umcimbi ozojabulisa abantu emdletsheni. Ngiyabonga kakhulu bobhuti bami, ngiyathobeka futhi. Ngibonge abalandeli bami okungeza sewulisi. Ngibonga ubuholi benduna kuma branch ngama branch kona wonke amadolobha namakhaya nezindawo lapha ababamba khona imihlangano bekhuluma indaba ezinhle ngebrand kaMthandeni SK. Ngiyabonga bafowethu, uNkulunkulu anandisele. Ngibonge abafowethu abangama influencer. Empeleni angiyena nomuntu okholelwa kakhulu kuma influencer mina. Ngikholelwa kulama influencer lawa athatheka kancane, osikhinkili kanje. Ngiyabonga bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Nensizwa esencane lapha uthishela namhlanje igama layo iFraud yasenkandla. Ngiyabonga bhuti wami iqhaza olibambayo kanye nabafowethu abanye bonke ababizwa ngama influencer kodwa abakwazi kufinyelela phambi kobuso bami bonke. Engathi ungahlekihlekisa noma ungaba nento esephecelezi ukuze usheshe ufike kumina ngoba angiyena umuntu ogxila eyintweni engathi iqonde kakhulu kwaze kweqa. Ngakholwa ukuthi ifake lelo. Manje usikhenkele uxovela udaka uxova idini neveni lakhe uthatha lokho kuphambi kwakhe ashuthe ngakho umhlaba ujabule futhi impilo esiyaziyo emakhaya akalona ifake. Kahle ngisho ngithi nje anona abafake bafowethu ngicela niqhubeke nokuba yini impilo eniphilayo nento eniyenzayo. Ngicela ukuthi ningaguquguqulwa ngabantu, niqhubeke nibe yilento eniyiyona. Singithanda ninjalo bafowethu. Okay, ngiyabona udadewethu, ngiyibona insizwa bafowethu nibahle kodwa mhlambe ngashiyana khona ukuthi ngazi ukuthi umfowethu unobani, umfowethu umvuka bani iKPC leli. Kodwa ngiyabonga kuba khona kwenu bafowethu. Ngiyazi ukuthi nineqhaza elithile kulento esihlangane ngayo. Ungaqali namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ingane zakwethu. Yebo. Sibuyisele izinto lapho ezisuka khona. Akekho ngazi ukuthi uMaskandi isikhathi esiningi usuka emakhaya. Sebekhona ke nakonanda uMaskandi. Yebo siyabukela lokho kodwa ke uMaskandi nje bekuyinto yasemakhaya. Ngenzeka khona sekuneyitende lapha ezivulayo nakhona lapha konanda egcina zizenza lento yokuthiwa semakhaya bese kuba noMaskandi. Kodwa nje siyathanda ukuthi njengoba singabafana basuka emakhaya balusi inkomo baqhathwe emakhaya, inhlonipho lokunsizwa nakho konke sakufunda khona. Siyathanda ukuthi mase sibakhulu phambi komhlaba sithathe lokho kushayina kwethu phezulu komhlaba sikuse emakhaya. Umuntu adrive egravel akufile ukuthi njengamanje ngiya kwenye indawo engekho comfortable kodwa ngiya ngenxa kaSibanibani. Usaphila hayi ungasekho emhlabeni. Inhloso enkulu ke ngomcimbi ukuthi ube semakhaya ileyo. Ziningi izinto ezenza engicabanga ukuthi emveni kokuba ngenza umcimbi emakhaya namaciko amaningi ohlukahlukana kwawo akubonile ukubaluleka ukuthi mawenza into xela kakhulu emakhaya. Uthande futhi ikhaya. Ngaqala ukwakha indlu ngemali yami yokuqala umculo. Ngiyakhumbula kwaku 2013 December. Ngangino 3000 ngekhaya. Masifike ekhaya sibheke nje lapha ehlotsheni komakhelwane ukuthi singayilalisa phi insizwa ngoba vele ekhaya vele kwakuphandle nje. Indle ekhona indle enomama Mashanda kuphela. Naye ehambela ngesihlalo
inyoka lapha phezulu mayijaha amagundwane inhlabathi iwele phezu kwengubo ambethe ngayo abekezele nje kusize sidlulele leso sombe usizi lo muntu omnyama ngiliphilile lonke ngiyalwazi ngiyafisa ukuthi lokhu ngikusho phambi komhlaba ukuthi kunzima indlela yakampumelelo kodwa mase ufikile kwampumelelo kunama challenges akhona ama challenges akhona engizongena kuwona manje ngoba akubona umsebenzi wami kakhulu ukuchaza ngomcimbi okwami ukuphendula impendulo eninazo umuntu ngamunye ukuthi why umthandeni kunje why umthandeni kuso why angifisi ukuthi after ukukhuluma kwami la ngoba ngiyena umuntu othanda ukukhuluma njalo kube khona umuntu ozongibuza umbuzo wealbum nozongibuza umbuzo ukuthi ngishada nini ngizomphendula nje yonke into yabo ngiphume kuleso sigaba siqhubeke sishaya ingoma ngizoqala ukuthi ngi-address abalandeli ngizocela ukubhekana ngqo nabalandeli ngizokhuluma nje izwi libe lilodwa angeke uphinde futhi ungizwe ngithini ngizokhuluma nje izwi libe lilodwa abalandeli bomculo kaMaskandi uMaskandi ozala iwulisi lene ngiyivulile uyabona uMaskandi lobuso ushoni kaMgqumeni ngoba nonke ngiculisa webhofa uyabona njengamanje iwulisi khona ngibhekene ngqo nabalandeli bethu belungu bethu bafowethu siyanthanda nibalulekile kakhulu ngaphandle kwengaba sikho lapha esikhona nibambe likhulu iqhaza ekudlaleni umculo wethu online nisivotele lapha esuke sinominate yakhona siphinde siwine niphinde nixoxe nje nangathi ngezinto ezinhle ezenzakalayo kodwa ngicela ukusho lokho ngikhuluma la ngikhuluma njengenkosi engene indaba nokuba inkosi uyabona njengoba ngiphethe ilight kanje ungapha ukuthi ngiphathe ukukhanya baningi abazoquestiona bazobuza la ukuthi ungcono ngani lokithi ukuthi ngaphathi ilight beze begcine bekhohlwa ukuthi leli light likhanyisele bona mina ngihambe bomnyameni akumnandi kumina nalento okuba umuholi onomgogodla oneqiniso nenkani nokweyisa nokudelela ubizo lwami ngubalekele ngamane kuhlukana inhloko nesikhandi uma kufanele silawulane kuleyo nto ugcine usayida nami uhambe usayida nomuntu ongasayida nami ngenamgogodla sinenkinga yenu balandeli senisinye la singabaculi siyanhlonipha siyanthanda siyandinga futhi emsebenzini wethu kodwa senisinye la okay sengiyimi la ngoba mina ngisho uzoshaya singegenge makithi ngizoshaya ngizothi ngizokushaya hayi singegenge angithi ngizokushaya noshilisa uyimele into yami one man angijabona sengiyimi la ningadlalo yeni niyenzayo eyihle nokho yayo ilento yokungcweka ukuthi umculo kaMaskandi mnandi ngomsizwe kuyangcweka kuqhoshelwane kanjalo njengasebholeni njengakwipolitiki futhi kuyabe mnandi nje ukuthi wena usupporta ibhakabhaka mina ngiKaizer Chiefs kube mnandi sihleke nje kube mnandi kodwa ngathi senigamenxe kakhulu mina nje njengomthandeni makufanele sidivorce namhlanje ukuthi iqiniso engilikhulumayo kufanele lishuthi lisehlukanisa ngiyacela abafowethu mina ukuvela ngihoxe ngihambe ngithenga amatekisi ngiwafaka esitenga ngiwafaka empangeni ngiwafaka kuphi ngibe yi-on ngiyohlupha kwenye indawo ngishiye la uma kufanele sikhuluma amanga iqiniso likhona
ningimi la ngifike ngangikhiphe ingoma ethi Paris ngoba ngiyikhathaza ngomsebenzi wenu ngangikhiphe ingoma ukuthi nazi ingoma Jabulani esikhundleni sokuthi ngijabule nina ngithatha ingoma leyo niyaqhoshela abanye abantu abangenayo ihit ngaleso sikhathi nithi leke lekushlula iqhawe lami okay sembaqhosheleke labo bantu ubuhlungu phela nakubona bangabantu yabo okay basu labo bantu bathatha imali yabo nabo phela basebenza ngiyabo futhi bangabantu bakuba akekho umuntu ongenabo abantu bakuba banabangani nabantu bakuba bathatha imali yabo basebenzisa amandla emali liqhosha nje nivota ngo10 rand ngaleso sikhathi qoshela umuntu uzokwazi ukukhipha ngisho 500,000 ayivotela hlansi unyaka yabo okay ngimkhwaza ngithi lento yalo kungcweka niyenze kahle yenze ibe nempilo man uyabona uma ngikhuluma le nto leyo ayanizwa nithi game udlala igame angadlala ama game mina ngasini uyabona udlala igame ephilayo ngiyayazi ukuthi yini umnikazi wegame kodwa ngiyakwazi ukubona into engesenayo impilo okay mase bayivotela abantu labo sebenishaya ngiyakhala futhi ukuthi mina ngizokhalela inyembezi ngizowenda mina ngenyembezi mina ngisiqhwaga ongangibona ngidedema mina umuntu mawakhoshela ngento yami enhle wena uyaona into yami ukuthi ujabulele yona uyokhoshela umuntu naye fanele imizamo yakhe ethize bayisenza lo mzamo yakhe naye uyayivikela mase ivikela sekuyinkinga le nto leyo manje sekufanele nami nginilekelele futhi lo nto ngiphawule nize ngikwexe ngisho ngizahle enkulu mina mangiposta la social media ngiyaposta ngishiye kanjalo angibuki kodwa ngiyareportela izinto ziyafika kumina ukuthi waqhawe awuphendule phela ngokuthi ngikhipha inalbum izinto engixoxa ziyafika kumina ngiyatshela zona sengathela ukuxabana nabantu abangireportela ngifuna ukuxabana nani ngqo manje angifuna ukuxabana nomuntu othunyiwe esikhundleni sokuthi ngijabule into enhle engiyenzayo ngiyithatha noyiqhathanisa nabanye abantu ngizisibonelo nje uGatsheni ufuye imbuzi mina nginazi imbuzi uma khephe Dubai mina uthatha iDubai yami esikhundleni sokuthi ijabulele uyothi uyotsakela uGatsheni ukuthi Gatsheni iyakuhlula isikhova awunayo ihit wena okay uyabheda bese kubuya uGatsheni ngombuzi zakhe yabo anginazi imbuzi mina angithi yabo usedifana ngembuzi uGatsheni manje usukuthiwa ngembuzi qhawe yabo sifuna phela nonsense mina yabo bafethu